determination manje ngeke ngibingelele senzongithola ngaphakathi ngiqiniyodi ngalindele ibhekane nenkabi ngeke iphume ngalimele uthi uzosave hip-hop uyisave njani naye efele inkabi naphakathi ayibingelele saqoqotha umfana uyodlala nowabo ushume nyaba usadodoza ngikhule imfizwa kwashiwe kuleli zinja saqoqothi nina ngijwayele ipiyano naku-hip-hop asipopoti uzenkaba ufuna ibifi yofika itafula steriwe uhlale wazi mangahlula uphuma inkosi siqemile uthi sibonela kuwo uphethe igame usudakile fanele i-3 sensango yime ngathi usubhemile okay yaqale ngawe ngoba ngathi usuyasipita usesemncane mofasa ndima usukile nosimba yakhale makhala lakimaketho zokuthinta ngeinda famous uNkulunkulu nangidumisa ukholo manje baba ngisoze ngathukifemele kuleli shathi nguthazane ngisashaya namabhubesi ngipimisa abafana sebenomqondo mathekela manje sikhathi skinny jean bomrepresent nokuvela ipheka khuluma ngifike power sakhuluma na-TC iflow imitotal omrapper kukhuphuka iBP akekho ngangithinta ngiyangitshela ngostock ithi iMercedes isentanyeni kodwa amagaraji a-MT hip-hop iphethwe ngaso sobateka isithini clock ujuda i-Facebook unontimbathi ngidumile TikTok ngikhuluma kakhulu ngathi ngakugokile intop ukhona obhadalela ukushawa ngikhala kamnandi njengosneak talk ubani usitokithiwe uye wesazavuka sazi umkhonto kimi usesandleni isithudla ngishiya spreading name ngidla amabhasi umhleli ubona ikhuluma inonela isithudla sinokufana nebhola within mind ukukhahlela kunzima ukufika intaba ofana sekuyakhuphuka khipha amahithi everyday anofika sonitobelele mayisizwa amakhomenti angabe njene-concentrate ngoba buzwa kimi ngathi hip-hop i-commentator uvula kasarepi yeka ngikhuluma amanga ngaqala ukurepha nibancane nanifathi yami nazo injani bangulaka kanti ulaka nibangenjazi nemali eningi siyadubai 3.7 ukubona intaba kuluma nesindaba ngoba ngeke ngumsabayo ngibuza ukhona okugolozayo noma nje omgolophayo ngeke ngibhekane nami nonke izingane ekhasayo ibambo nodada ngiyabonga kakhulu back to the